7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business is into. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Okay. Itopic yethu ke namhlanje ikuwena OpenLine ungabuza noma yini ongathanda ukuthi uyibuze. Kunombuzo dokotela ovelayo la ukuthi yini uNtomzodo abe nesmell esimbi kodwa umuntu ebe engekho active ocansini. Awichaze le. Mhlawumbe Mthiyane lefuna senze ibe topic on its own ngoba kuningi but ngizoyingena phezulu nje yebo. Look uNtomzodo avele Mthiyane unama bacteria inqwaba. Uyakhona before ngathi umlomo uwodwa unenqwaba ema bacteria noNtomzodo ngokunjalo. Unama bacteria amaningi and lo ma bacteria amanye mahle. Okay enzela ukuthi akhiphe istate si right lapha kuNtomzodwa nokushisa lokho okuzwayo sokushisa because of ama bacteria aphila enza njalo njalo. So kuningi izinto ezenzakalayo kuwena ngaphakathi kuNtomzodwa ezi right futhi hayi ngoba zi wrong ezigcina zenze ukuthi kube ne smell inyana ekhona ngaphakathi kuwena. Okay so mhlambe for instance kune bacteria le ekuthiwa lactobacillus angangeneke lo those are medical terms but e creator umzimba wakho ukuthi ube ne acid kancane empeleni lokho kuyakusiza because kuvikela ezinye izinamzana iacid yabona ukuthi ukucleana ngeacid so kuyayicleana ivagina yakho so ukuthola inuka angathi ine acid kancane ngathi fermentile angathi yabona thina sazi ukwenza utshwala nje yes angathi iyavubeleka iyavubela ngathi yeast lokho kusuke ku normal sometimes it's part of it cleaning itself okay kube khona smell sometimes angathi icopper yabona angathi usheleni sazi smell sasheleni ukusizo leso ukade smell sasheleni again that is normal is because vele unegazi kakhulukazi uma kade kuma period phela ama period ukhumbula ihlala sithi ne iron deficiency nani kakhulukazi uma opheka kakhulu so uthola umuntu uma kade kuma period because useluze iiron angithi iron insimbi so uthi intomzodwa wakhe ugcina sunukisa kwensimbana noma imali njalo uyabona komunye kube igazi ama period omunye because utheka denenza ucansi udry kube ne smell thizeni mase kuba khona ke ama smells lawa are wrong Mthiyane lawa nuka njengofish kunuke njengokubola njalo lawo sokuyinkinga ke lawo because sokunenkinga ama bacteria are wrong ke manje iwona ke lawa sechamisela asekhula ngaphakathi kwena kunenhlobo ngenhlobo zawo kakhona futhi wayichaza ke dokotela. All right so leyo ukuthi abantu besifazane badle upineapple before kiwe kumdavazo so that uNtomzodwa na uzonuka upineapple yenziwa yini leyo. Look by the way whether even nepipi kanjalo izinto oyidlayo because uNtomzodwa uyaphefumula Mthiyane noma ilaphi into ozoyidla you know ukuthi upineapple ke again uyabaza upineapple nawo futhi uyavubela okay so and the smell sa pineapple noma pineapple ubeke kitchen nje ungawenzile lutho uzothi ungena kitchen uyazwakala same so nakhona futhi uzophuma kwena nangeziqu zoboya ugarlic udla kakhulu ugarlic futhi uzophuma ngeziqu zoboya nangazo futhi iziqu zikabani zaye uNtomzodwa so sho mangabe ngidla upineapple no uma umuntu edla upineapple nepipi nawe futhi nepipi linganuka upineapple yes nakhona kungenzeka but khumbula ukuthi ipipi lomile so akufani nakumuntu wesifazane ngoba kumanzi ngale ngaphansi yes so kuyaphefumula and ku moist and ipipi li dry kufana nesikhumba umuntu onuka odla amankinadi nento enjalo no acha ukuze esikhumbeni si dry kodwa isikhumba ngaphandle ukuthi umuntu unuka ingalo nje ayizi ukuthi ayi udle acha lo muntu so same nalo ipipi liyakwazi ukuthi libe ne smell ngenxa into oyidlayo kakhulu. I'm already thinking about umdavazo after kuphuzwa utshwala. Yes. The smell comes down. Yes, it goes there. By the way, khona ne smell ska tiliki. Yazi tiliki awuvele wena uyawazi wasempangeni wena niyatshala. Yeah, so siyaqhamuka ngezansi but not epipini. Maseke uNtomzodwa abe sweet ngoba usuke esmella very sweet. Not ukuthi udla utiliki but yena usuke enukisa kwatiliki nakhona kusuka ama bacteria thizeni but hlasikhuluma ngayo that day sikhuluma ngayo le topic then siyenaba kahle kuyona. Right, so when ufuna ukukhothi umuntu wakho ke mjitha usuyazi ukuthi uma ufuna isweetness nangodokotela esho ukuthi
umguide or umbuzo ukuthi uqale wadlala. Awu kodwa Nkosi. Asiqale Mgawaba Anonymous. Sanibona njani? Yes, Right, Anonymous. Njani wena? Ngikhona. Ya ngikhona. Sure. Dokotela ngizocela ukuthi ngalela iphungeni qala bese ngidlulela kulenye question engifuna ukuyibuza. Yeah. Ngabe ukuhlela kumuntu wesifazane kuyashintsha iphunga lantombi zodwa because umuntu keza amaphunga ahlukene. Yeah, look ukuhlela untombi zodwa kumshintsha mainly ngokuthi either umuntu wakho uba dry more or uba manzi more. Now khumbula ke ngithe if eba dry uthi mulala naye and kwesinye isikhathi ukuhlela futhi angithi kuyamenza ukuthi umuntu wesifazane azizwe angalijabulela ucansi. So uthi uyamngena wena kanti akakabi ready akalifuna ucansi kanti ilapho segcina khona sedabuka and once kwanjalo gcina sishintsha ke futhi ismell ilapho ke ismell lapho sesiqala sesinuka njenganani njengotiki. Okay. Uyaphendula mfethu ukhuluma ngomuntu oyedwa noma abantu abehlukene? Alex ungayibuza. Cha phela kulungile phela sikwazi ungasho nje. No I think unomuntu eduzane. Unomuntu wakhe. Okay, angiye kuleyo abantu abahlukene mhlawumbe. Okay, cishe ngempemsela. Ismell siyashintsha futhi akukuthi kunabantu abahlukene. Sure. For example, if ukuthi kune infection thizeni ekhona wena olithwele njengomuntu wesilisa khumbula ke la Anonymous ukuthi kunezifo othola ukuthi wena as umuntu wesilisa uzosiphatha usidlulisele komunye umuntu wesifazane kodwa singakuphathi wena because sifuna ikhaya eliwuntombi zodwa eliwumuntu wesifazane nokushisa phakathi omanzi njalo njalo wena ipipi lakho lomile so lisiphethe lesifo kodwa wena asikuphethe kodwa uzodlulisa so ugcina ke lo omunye sumnikeze isifo esithize usiyashintsha ke smell kanti wena ofike naso sekunuka njengofishi okunye njengeqanda elibolile njalo njalo nawe emzona ngithi yeah iqanda lela umuntu intombi zodwa umozonuka kamnandi I know sephendulekile awuthi yami. Look ukunuka intombi zodwa can be about bacteria njengoba dengikhuluma but also it can be about ukuba clean. Yeah. You know it can be ukuba clean and also it can be ngomuntu kunabantu abajulukayo I must say this kunabantu othola bajuluka abantu besifazane nabo abantu besilisa by the way ikhona nakubantu besilisa kugcina kuthiwa banuka umsanka kanti baya juluka so ukujuluka kuyakwenza futhi ukuthi ugcina suba nesmell kukodwa lokho kuyakushintsha ismell uba naleso smell esithi umsanka. Show Anonymous Mgababa 0861596596 ngangithumelela tweet again at Alex Mthiyane #ezocansisa ke OpenLine namhlanje ubuza noma yini officer ukuyibuza asiye Anonymous Msinga sabona Mthiyane no dog. Yes baby girl sis Anonymous sikhona sis ulayidi ngiyaphila sure dokotela ngijabula kakhulu ukukhuluma ngiyaqala nokungena egagasini welcome dokotela mina ngazi nginenkinga la uma ngibona umuntu wami vele ngibe on engakangithinti inkinga emnandi nje leyo hayibo ngazi ngithi mhlawumbe nginenkinga and once wangithinta ngifise kuba ngaseyangena sometime Oh so manje ubufisa ukwazi ukuthi kuyinkinga yini lokho? Yebo ngifisa ukwazi ukuthi kuyinkinga or mhlawumbe nginemizwa eshesha kakhulu kanti nisuke sathanda ukuthi alethintile mhlawumbe ngikhoze ngisuke meka ngikhoza ngixhume kakhulu ngidiciza kakhulu so jahile alright look ukuthi umuntu wakho angithi uyena yedwa umuntu othi mekuthintile ugqume mase uhalela ipipi angithi uma uthintwa umunye umuntu eceleni akwenzeki lokho angithi hayi ngakwenzeki okay uma uwedwa uhlala ulicabanga yini ucansi noma lento yenzeka nje only uma esela umuntu wakho ekuthinta uma nje ngeke ngambona mhlawumbe wafika wangena vele ngibe on once wangithinta ivele ngixume kakhulu sithando sami kodwa kuyinto enhle leyonto uyabona kuphela nje ubhasobha ukuthi njengomuntu wesifazane ungagcini sumfaka under pressure yena yokuthi manje kusezengqina ukuthinta if azi ukuthi ngeke azakwazi ukuperforma ngaleso sikhathi so kokunye
kuhle ukuthi enjoy naye mekuthintile whoever ready upress button nje su on kuhle lokho but nawe zama ukuthi uz explore umzimba wakho uzithinte wena ukuthi kwenze kanjani ngoba into enjalo uyakwazi ukuthi wena uzitrain uwedwa ukuthi uthatha isikhashana sa for play ukuthi umuntu mekuthinta ungasheshi ukuthi ufune ipipi libe ngaphakathi so uma uzithinta wena uzinikeza leyo practice ukuthi ujwayele ukuthintwa nokuthi uthinteke ngokocansi ube ungeke uzulithole ipipi right ukuthi mhlambe lokwenza kwawe ngumuntu akade ngiqala ukuthanda umuntu wesilisa buqala ukuthanda buthanda abesifazane iqala kano nje ukuthandana nomuntu ngiqala iminyaka yakho mngakhe sithando sami ngina 30 Oh nice lalela una 30 years of makeup to do so angikublame enjoy it yes energy by the way kubantu abaqala ukuyocansini be late iminyaka kubantu besifazane yes kenzeka lokho kushoyo ukuthalangazele kakhulu ucansi kowesilisa ushesha chame uthi nje mengelo kokuthatha isikhathi ngoba kade alilinda lento ayilangazele uthi meqala ukuyocansini suku late iminyaka yakhe abe nenkinga yokushesha ukuchama don't worry baby girl uzojwayela and over time now uzo understand ucansi and ukunderstand umzimba wakho futhi ngiyabonga kakhulu doc and isho yami ngizisise ngifundisile ngifike ngingazi lutho wow siyabonga siyabonga namhlanje uzombona nje ngiyakeza hey uthini selinde yena no uthe udokotela unenkinga emnandi sisi enjoy it and uphinde ufone futhi next time okay ngiyabonga kakhulu mfisi siyabonga nathi all right indaba gagasini 0861596596 namhlanje sikuye open line so doc is here so ubuza noma ufisa ukuyibuza ngoba sikuye open line sisuke Msinga siye Mandawe anonymous ubingelele Mthiyane ubingelele na dokotela yebo baba siyavuma nathi anonymous yes cha dokotela iminyaka yami la mina iphakathi nemali iphakathi nendawo khona kodwa into engifuna ukuyicheck dokotela ukuthi ikhona yini ithinta iminyaka mhlambe nenkanuko ukuthi ibe high kakhulu bakushuthi hey manje ngiloso simo esikanjalo ngisengeke ngize ngithuke ukuthi thola ukuthi sithanda ukuhigh kakhulu inkanuko yami ngela ekade ngingeyo manje ngithi kodwa ake ngicheck lokho dokotela mhlawumbe ukuthi akuthini ngolwakho angangiluleka ngakho iminyaka mingakhi baba kushuthi nje 39 okay look as umfana ne from the age of 12 ngesikhathi usuthomba kune hormone okuthiwa i-testosterone okuyiyona ihormone eyenza ukuthi as umuntu wesilisa ucansi ulifune la futhi ukwazi futhi ukulenza so liyaqala iyakhuphuka from 20 yes unale excitement ukuthi uzokwenza ucansi nenkanuko nothando layo liyanyuka yize ngabo 20 isikhathi esiningi umuntu wesilisa uba nexhala ngoba usuke azi ukuthi kufanele perform ngoba kuma 20 ingafani from 30 usuke kuba wena umuntu wesilisa suqalile usurelaxa engeneni ucansi abanye from the age of 30 baqala kancane ukuthi lithi ukwehla iperformance kuno 20 ngoba kade una 20 bushaya nendlwapho wenza konke lokho but at the age of 39 le age wena okuyona it's a comfortable age lo so relax khona mhlambe sunengane sunomuntu steady awulokulala nalona unika nomzimba wakho isikhathi sokuthi uphumule so if kuukuthi wena uyayibona iperformance yakho iyaqhubeka strong at that age that is a beautiful age enjoy ngoba kuyisona ngempela isigaba lapho somzimba wakho othi ngifuna ukwakha ingane hence as umuntu wesilisa ukwakha ingane kusho ukuthini kusho ukuthi ucansi lakho iperformance iyanyuka thank you dokotela all right so uphendule everything obukade unayo you're answered now yes nice no siyabonga vele ngishaya isikhonkweni Mthiyane don't worry sharp uthintotela uthi mina vele ngilishaya ini ngilishaya be concrete okay we have a tweet ngizoyifunda bese ke ngimfihla umnikazi wayo ibe anonymous then uzophendula ke masibuya doc sure all right sure Alex mina ngi-out kopa ngomunwe ngichame does this mean I am gay ngiyesaba ukuthi umuntu wami azi ngalokho lelo hlelo olilalele is not suitable for ingane
and we welcome you osjoyina kwi-YouTube as well. Siyabona nama-comments khona lapho ngasinika ama-topic. So namhlanje sikwi-open line because Thursday yokuqala ka-October inumber 0861 596 596. Nansi awuthi ibuza la ku-Twitter ukuthi isifaka umunwe ngemuva ifuna ukuzistimulator. Does that mean ugaina? You know, anal sex Mthiyane akuyona nje into ukuthi into yabantu abagay. Anal sex ngaba i-couple omunye ube umuntu wesifazane omngena ngemuva, you can enjoy that, and ungena ngemuva kwi-anus, it doesn't have to be ipipi lingenayo, kungaba umuno ongenayo, ngaba ulimi olingenayo, konke lokho is anal sex. So basically stimulator ngemuva embobeni yangemuva. Right. So now ukwenza umuno is part of anal sex. Now I'm not worried about ukuthi uyazikopa ngomuntu uyabona for sexual reasons, but ngine worry ukuthi why yena worried, you know, ngokuthi ugay yini ngoba that is a form of sex and sexual stimulation. I think unana lento yokuba ashamed ngoba akafuna upartner wakhe ayazi leyo. Uyabona, so and into leyo mhlawumbe adingakala ukuthi yena eyedwa abe I accept ukuthi this is a form of sex ayithandayo, and ucansi Mthiyane, many people like different positions and different things ngocansi. Mhlawumbe yena ngempela i-anus yamstimulator, abanye they orgasm bayafika, you know, kuvuthwa Indaba only ngokustimulator ucansi, male and female, I'm sorry, ngokustimulator imbobo yangemuva. Okay, look, imbobo ngemuva noma uyikitaza nje nawe uyayizwa ukuthi kumnandi lapha because it's got a lot of nerves imbobo yangemuva. Uyokhumbula sayingane ukuthi uthiwa unonoshobshob nezikelemu uthi uzinwaya uzukuthi hey kumnandi lapha because there's lots of nerves also at the same time. So it's nothing to be ashamed of ukuthi wenze njalo, but kuyena as umuntu wesilisa nokungena ngemuva depend kwenza kanjani, but ukungena ngemuva ngomuno kuyothinta i-prostate ngoba nathi ezodokotela singena kuyona from ngemuva. So and i-prostate is one of the areas that umuntu wesilisa othi umthinte kuyona is like a spot, excitement kakhulu kumuntu wesilisa. So ungathola ukuthi kuyena i-prostate yakhe uyithinta ngalapho kuze abe aroused, enjoy ucansi. Yes, think of that guy omjwayele uthanda yabo lexhawula amajitha uxhawula bese kurabhana ithupha othanda uxhawula njalo. Hayi usuke ngafakile isithupha lapha ya. Sure. All right, angithatha anonymous sabona. Sawubona lesinjani? Is it right kunjani kwena? Yebo ngikhona nawe dokotela. Yebo baba. Nginembuzo emibili la. Oqala dokotela, nginenkinga la. Mabe siyenza ucansi nomuntu wami. Iround yokuqala nesibili ila ngisuke ngenjewa khona. But mengafika kwesithathu awungaze ngishaye ngisho no5 no6. Ukuthi sengilwe ngiqhubeke nje. Akusachameki ke lapho. Azakhathale yena. Umbuzo wesibili nginenkinga enginayo la dokotela, angikwazi ukuhlala nomuntu oyedwa. Noma ngabe kuthiwa ukhona lo unamuntu estraight, but laba abanye ngathi ngakhona omunye umuntu nje ohlala ngibe ngimfonele ngimcheck noma kuthiwa silali, angazi ukuthi inkinga inzwa yini leyo, noma ngizama ngithi hayi ngizohlala nomuntu wami but akuvumi. Akwenzeki. Okay. Akwenzeki. Yeah. Okay. Look, number 1, round 1 wakho no round 2, if a right happy ngaye, round 3, it depends on upartner wakho ukuthi yena uyawudinga yini lo round 3, why uzogcina ufike kuyena round 3. Kunabantu abathi ngishaya round 1 wami abe right abe strong seneliseke sobabili no partner wami. Mhlambe ngiphinde ku round 2 ngisuke sengenza nje ukuthi ngiyagcolisisa, you know, round 2. Omunye athi ngishaya round 1 ngoba ngiyashesha ukuchama, ngithi mengeze ukushisa nje ngichame, round 2 abe u2 minutes abe u5 minutes, but round 3 ngisuke sengimdinga ngoba ngifuna ukwenza sure ukuthi umuntu wami odelayayo ukuchama uyachamisisa. So ayikho into cansini ethi yenza ama round amangaki. I generally say it's about the quality yocansi, high quantity. It's not about a number. It's about equality, nokubonda kwenu and nokuba satisfied kwakhe. Okusho ukuthi wena uwe round 3 wena usakunelisi because umzimba wakho nemizwa yakho isuke isiwile ku round 3. So it's important ukuthi
uyenze lento ngoba nomuntu wakho naye eyivumela eyithanda kuyintweni nobabili. Now the second question ngokuthi makuhlaleki nomuntu akakwazi ukuhlala nomuntu oyedwa. Look, kwakona lokho ukuthi uthi mesenze round 3 acikeke kusuka usudelile umzimba wakhe ucansi, meaning yena uthanda ucansi more than ethanda umuntu also. So by the time esengena ku round 3 umzimba usungasafuni ukuenjoy lento, which is also probably why akakwazi ukuhlala nomuntu oyedwa. Again, it's the same thing. Wenza lo round 1 lo round 2 and then after that seborikile usedlulela komunye. So I really think ukuthi you need some counseling nje on your own to figure out ukuthi yini lengampela kwenza ukuthi umuntu wesifazane ungakwazi ukuhlala naye, instead kuba ngathi mudle udlule. Okay. Ngempela doda ngoba ngisho evakile nje engathi ngakusasa umuntu angahamba angabe sahlala. Yes. Oh, okay. So uyayizwa le ukuthi ukube ne session yokuzazi wena ne counseling session. And it comes from a background yakho indlela okhule ngakhona into, but angifuni ukuyingena manje radio izothatha isikhathi. Sure. But yeah, mhlawumbe sokhuluma ngayo ngelinye ilanga izathu. Ngiyabonga doda. Okay, no, sure. sharp mfethu. All right, sure. Indaba egagasini I'm on Twitter now, and then kune out uthi msana ubuza la ukuthi kuyiqiniso ngempela lento yokuthi uma ukhotha untomzodwa uphathwa icancer yomphimbo, doc? Yes, it's possible. Okay, it's possible, meaning kungenzeka. Okay, whether ukhotha untomzodwa or ukhotha ipipi, by the way, kokubili, because if kukuthi lo muntu omkhothayo unesifo kakhulukazi HPV, which is le human papilloma virus okuyi virus causes cancer, it can cause cancer of the throat also. So yebo ungakwazi futhi ukuthi uthole infection with throat, but also cancer, but more kwenzeka kubantu besifazane ngoba ipipi leli lishutheka le phambili, so you can end up having that infection. Yes, sure. Anonymous, welcome to Kakasi. Yebo sawubona. Yes but kunjani? Yes, njani? Sikhona nathi mfethu. How can we help you? Yebo ngisacela ukubuza la kudokotela manje nginomuntu wesifazane enginaye manje inkinga yakhe uhleze kanjalo kuma periods. So mhlambe ngenyanga mhlambe ukuthi inyanga eyodwa uzoya mhlambe u3 weeks aqede kanti udlulisa into elodwa phindele futhi kuma periods. All right. Doc? Okay. Look, ukuya kuma period komuntu wesifazane anyway kusuke kusho ukuthi kusuke kwama hormones, unama hormones egazini lakhe awenza ukuthi akayisikhathini manje kuze isibeletho sakhe siziclean njalo njalo. Uma kuukuthi ama hormones akhe lo muntu wesifazane awekho right, awabalansile kahle, omunye uzogcina seyesikhathini kakhulu more than omunye. Enye into engakubanga lo mhlamba imjovo namaphilisi uthola ukuthi ayizwani naye lo muntu ugcina esopha kakhulu more than normal. Abanye basuke befaka izinto ngaphakathi, abanye kusuke kune medication thizeni ayisebenzisayo ayidlayo emenzisa ukuthi kwenzeke njalo. Of course ke nento zesinto sike sikhulume ngayo before ziyakwazi ukuthi kwenzeke njalo. Omunye unabantu abadala ukudinga ukuthi umkhunge eqala before ulale naye, omunye nje nanisuke nithunyelwe into something ukuthi ningakwazi ukuthi nilalane kahle. So I think kuhle ukuthi lo muntu wa consult so that kutholakala ukuthi yena yini yakhe inkinga. Yebo ngoba yena bekade usebenzisa umjovo, so ngase ngiyamnyekisa wona umjovo, kodwa nakhona uyaqhubeka usalokhu usaya futhi kuma periods nakhona dejov vele futhi kuma periods so okusho ukuthi yena ke inkinga yakhe definitely kuma hormones akhe. Mhlamba umletha pha Dr. Mthembu simclean isibeletho sibone ukuthi kwenzeka kanjani. Manje nje ubuthumie kuse wena naye ubefuna yini ukuyeka? Yebo bekade efuna sisi. Oh, okay. Oh, navumelana. Yes. All right. No, siyabonga. Yeah. Always interesting doc when out ibuzela umuntu wayo because kwesikhathi ulalele and then umuntu wakhe akalalele, so we do that. Molificezela liphakade lihlelo uzolithola ku app kuma podcast, and again ungakwazi nokuthi ulibuke ku YouTube channel as well. Sengithatha ke umuntu anonymous now from Mthiyane lo lihlelo alilungele ingane 0861 596 596. Akuna topic namhlanje. Ubuza noma yini ethinta uthando nezomdavazo. Sabona anonymous? Yebo sawona. Hello anonymous, welcome to Gagas. Njani doctor? Sikhona baby girl, all right? Ngiyaphi. Sotela inkingi qala. Okay. Nomuntu wami ngiyathanda naye. Okay, anyway ngizothi ngithanda. Uyakuthanda. But ngingamethembi kakhulu
like nezinto akasezenzile eziningi sezenza ungamthembi. Izinto ezifana nanje. Sengijolile kakhulu manje sengingamethembi kakhulu. Nishadile noma niyajola? Siyajola. Okay. Yeah. Yes. Look, obviously usisi into emenza ukuthi lo muntu wakhe engamthembi even though ethi uyamthanda ukuthi umuntu wakhe usemjolelile kakhulu. You know, and lento is not about lo muntu wakho, it's about wena. We decision that you have to take for yourself ukuthi yini ongayimela and yini ongeke uzuyimela. Uweye futhi ukumthanda kwakho nezidingo zakho kuye nokuthi yini le ayikunikeza yona okuyona oyithandayo uyikale ukuthi uyibeka kwisikali ukuthi ngibekukuchitha kwakhe la ngibeke konke okuhle ngaye ngapha okupho kusinda kakhulu ngoba uma lokho kuhle kakhulu ngaye ukubonda ikona okusinda kakhulu ungavumi ukuthi kukustress kakhulu lokho kubonayo ukuthi akuweyi kakhulu kodwa uma kuwena ubonda lokuchitha kwakhe ikona okusinda kakhulu emphefumulweni wakho udinga ukuthi ke sisilapho wenza i-decision ngokuthi uphume ngoba kusho ukuthi ulihlukumeza wena umzimba wakho ungaye. Ngiyabonga. All right. Uyaphendula kama? Yeah, ngiyabonga. Oh, all right. No, siyabonga. So from impendulo yakho dokotela, I'm not being specific to Sisilo. So umuntu mayekhathile njengakwi case yakhe ubhlungu kuba khona kodwa futhi bese kuba khona le feeling yokuthi khona into omthandela yona. So it's not a question easy nje yokuthi uvele advise ukuthi hayi ujolelile uzophinda kwenze lokho ayiphele i relationship. So into kufanele ukuthi umuntu ayibuze yona yokuweya ukuthi ubhlungu obuzwayo. Yes. Nalento omthandela yona ikupho khamba phambili. Yes. Do people change though? Yes, of course. Look, kakhulukazi abantu besilisa. Iningi yes abantu besilisa bayaganga. You know, okay. Iningi njalo I'm generalizing. Iningi. However, siyafika isikhathi Mthiyane lapho ekhathala khona. You know, the only problem is this. Kuthi lapho isifika khona isikhathi lapho yena ekhathala khona. Iyavuka manje ke lezibhethu. Kumama not ukuthi uyajola yena but ukudinwa neanger iqale phansi manje kuyena ngoba sokusengathi awumbheke nangilese khona manje kade engile enzane njani uyabona. That is why it's important nje lento ade simtshelene usisi ukuthi even if uhlala naye ekujolela but hlala ubuwazi ukuthi kodwa mina ngiyazi into engiyidingayo kuyena yiloku ikona engikutholayo so that one day sidlulile lento engasayenza ukuganga sizokwazi ukubonda and connect nenze relationship futhi kungabe ukuthi wena usufuna ukuphiniselela kuyena ukuthi yena ahlukumezeke. Izokahle. Izikole ezinye zivalile. I have uLulu Mfukeng on Facebook. Angisakwazi nokulalela igagazi. Nazi ingane kuvalwa izikole kuyaphithizela ngaze ngaphuthelwa. And then advisor lomunye ukuthi ukhaye ngema uthi hayi nofaka ama headphones ngiwafakile kunjalo but ngiyasola ukuthi iziyezwa. Uyena insecure. Yeah. All right, siyaqhubeka indaba egagasini 0861 596 596 asiye kusiyamba njwa eBroteni. Shosia? Hey, Alex ngiyaphila nodokotela. Yebo. Right, siyabonga. Sikhona mfowethu. Sure. Dokotela angibuze la okade ukhulume ngokuthi igazi liyasebenzelana ngazi umfutho wegazi uyasebenzelana nokuthi uvusa induku. So ngifuna ukubuza la mina ngisanda ku diagnose ukuthi nginalento le i-thrombocyclophile into enjalo yebo igazi leli engakhanda ama-clot. Yes, so ngifuna ukubuza la ukuthi angikho lebungozini bokuthi ngelinye ilanga mhlambe ngingase ngithole induku ingavuki but ke ngisakwi treatment ezophela nje kungekudala ngicathi ya 3 months. So ngifuna ukuchecka la ukuthi angeke ningi affect ngelinye ilanga mhlambe lento engidiagnoswe ngayo ukuthi ngigcine senginenkinga. Okay, look, igazi njengoba ngisho libalekile kumuntu wesilisa kuze kuvuka induku. All right? Igazi manje likwazi ukuthi likwazi ukugijima libe lula. Kuze likwazi ukugijima ligcwale endukwini ukuze iphume iqine ngesikhathi otherwise ivele ikhathala kade ethi yasukuma ivele ihlehle futhi iwe. Okay? However, equally important as igazi kuyimthambo yakho. If imthambo yakho ivuleka kahle iyalidedela igazi noma lingaba linokujiya igazi njalo ukuthi imthambo yakho mayivuleka lokho liya allow ukuthi igazi ligijima except if kuthi lijileka igazi lakho ngeke induku yakho ivuke ngaloko okusheshsha.
now kuwena i-problem yakho ye-thrombosis ukuthi igazi hayi ukuthi lonke liya block but kuba khona almost like amahlwili kancane la afomekayo egazini but if kukuthi ukutreatment leyo treatment iyalihluza igazi ukuthi alihleleke likwazi ukuthi ligijime kahle okay yes so i-treatment le izokusiza but ngifuna ukuku-advise zama by all means ukupreventa ukudla into ezine acid ngoba kwayona iacid ngokwayo yalijiyisa igazi so wena yenza izinto so ngoba uyazazi ukuthi unale condition yenza izinto ezizolisiza igazi lakho ukuthi likhuleke lihambe kahle uphuza amanzi kahle ushaya u2 liter wakho kahle ngelanga njalo that will generally help you a lot. Okay dokotela because okwamanje bengakabi khona inkinga yento kube ngibuza nje last question uma ngingabuza nje ukuthi uma ngabe mhlawumbe kade usanda kulala nomuntu oyi virgin yabo so ukuthi isikhathi singanani ukuthi abe right nje naye mhlawumbe angezwa ipain because ayibona isikhathi seside manje singanani sakho mhlawumbe 10 times mhlawumbe manje uphela u10 times can be in 2 days. It's not about rounds, it's about the duration yesikhathi, you know. Yeah, lalela ngikutshele iqiniso for most women uke athi kadenza ucansi for the very first time ngoba it's very painful, okay? For the very first time one udlala nane guilt akusikwazi umuthi anishadile udlala nane guilt yokuthi uguilt ngokuthi kade lento inkomo yababa ayivalela esibayeni manje khona seyiqobhozile so kukodwa lokho ne guilt two uyakubheka kuteste ukuthi usamvaluisha yini usambona yini ukuthi usayilanto kwena noma senze usuyiqobhozile usakuboni lobuhle kena so kuba nezinto eyedwa nje akutestayo ngazo then umzimba wakho on its own uyazilela nje ukuthi khonto esiqobhoziwe manje so mnikeza isikhathi unikeza reassurance ungampressurize because fanele afeel ukuthi despite ukuthi usuyithathile yona kodwa yena usamfuna but bengibuzela umngane ayikho inkinga nyawo umngane kuzwile umngane kulungile okay all right no sure siyabonga kakhulu was no 10 times kodwa umngane okay I know lo mngane wakho wayo senhlizweni usenyongwe yekilale sure all right ulalela indaba egagasini uhlelo olungalungele ingane makuthi mhlamba lilaleleke because onke abakayikhonjwa bala next to you don't worry uzokwazi ukulibuka ku YouTube channel masiqeda ungakwazi futhi nokuthi ulalele ku podcast unga download the app nje Gagasi FM. This is Indaba siyaqhubeka Gagasi FM. All right iyele indaba eGagasini ngizwe kuma voice notes sinikeza feedback uke wathola usizo kwasekwenzekani Gagasi. Mina ngifikela kwadokotela nginenkinga yokungalali kahle ebusuku. Ngafikela ngathola treatment awusengilala kamnandi sekubungifikela ngisho emini ubuthongo. Ubongiwe mngoni lokhulumayo kade nginenkinga ngiphuma amanzi. Wahamba ngabe ngibleed ngiphuma amahlulu njalo hlele ngiphuma amahlulu ngitheme ngifike emidiloshin ngafike ngasizakala ngafike ngaqhuma ngachatha ngathola ama treatment wonke nabasebenzi bangiphatha kahle udokotela wangiphatha kahle umehlo ngiyabona futhi mkhulu la dokotela nema periods ngiyakahle kade ngiya every day bengihlezi ngimenstruate every month ngithenga ama pads njalo ngifake ipad because bingihlupha lenkinga le. Wow. So my stories aphela ngesmile. Siyabonga kakhulu. Sure. Asiyekho anonymous now eThekwini 0861596596 open line. Uthini umbuzo wakho thinta ezomdavazo kumbe nje ze relationship. Sure. Anonymous? Sabona malum Alex sabona dokotela. Siyavuma sisi. Malum Alex. Yebo dokotela nginombuzo la dokotela ngaza nezintwala 2 years ago. Ngazama ukusizakala ngokwesintu zama amaphilisi dokotela nama topical lotion. Manje ngizagcobisa kuphela inyanga kodwa zona azipheli kuphela u2 years manje. Angiyiboni zona kodwa ngiyazizwa izinto ezingihambayo. Angazidokotela ngiyasizala mthatha kanjani? No ngiyakuzwa sisi. Look ama intwala eziba khona lenzansi yebo zingaba isifo socansi. If ziyisifo socansi then zijwayelekile ukuthi
unomuntu wakho upartner wakho ufanele umclean izinto bokade ulala ngazo ufanele uziclean ama underwears onke lawo nawo ufanele wa bleach njalo njalo mase kuba khona lezi ke ezesinto nje obushilo ukuthi kuyiwayina kubantu abamnyama nalezi ezihlehla zihamba nyova kanti zithunyeliwe kuke kuthi uma into yakho sometimes yenziwe ngokuthi iumoya even if awusaziboni zona khona ukuthi angazi ngesizulu kuthiwa yini lokho kumhloshana ngesingisi kuthiwa ama knits lokho kumhlopha kodwa kunegama lakho nako yiko kufanele ususise okusho ukuthi ushefe njalo njalo kuze zingachamiseli futhi zibange ezinye ukubona ukuthi zithi maziphuma kuwena nakwisibumba ziphuma ngaphansi kuwena egazini meaning nakusikhumba ziphuma kusibumba ziphuma kusibumba sakho yes ziphuma angathi ziphuma lokuphuma khona izinza ngaphakathi meaning zingaphakathi kuwena so kuwe kubaleka ukuthi ukuzikline nangaphakathi nasesibelethweni sakho kuze ususa impande yazo ngoba ungathola ezinye zakhele ngaphakathi kuwena even if awuziboni wena kodwa uthola ukuthi nasekuqaleni la kwezinza kukhona uloku yazinwaya khona yize ngaphumi lutho kwesinye isikhathi kuphuma into engathi upowder nyane emhloshana mhlambe ngisho nje ukuthi awukuze lapha ku Dr Mthembu ke sikline from ngaphakathi then mhlambe yobuya usifonela usitshela ukuthi kusakhona yini lokho okuzwayo. Ngiyabonga Dr. Okay so imaka so manje umdavazo no brothers uyamtshela ukuthi uneyintwala ngamtshela kodwa sagcina ngaso leso sikhathi ngiyibona kwabaleka hayi ngamshiya awukazi ube nesex nomunye umuntu cha ngazi no ixazulule lenkinga sise so that uzoqhubeka uphila impilo normal nawe njengezinye izingane yabona yebo usifonele futhi la masubuya ku Dr Mthembu yes yebo ngizofona sure uyakwazi ukulapha intwala I have sengizilaphile yes intwala yes no usewangithusa because ngiyaqala nqa ukuze usebenzise igama lesibumbu ngoba sijwayelele likantomzodwa so manje ngakho nami ngithukile cha phela ngisho isibumbu ngoba isibumbu ile ndawo engaphezulu angithi not to most people kubantu abaningi yes isibumbu ezintomzodwa uqobo lwawo not le part engaphezulu emilizinza hayi phela isibumbu le part emilizinza alright so kusho ukuthi ke yakulonika make elihlambalazayo lelo ukuthi nje unesibumbe esikhuluphele ukuthi ugqoke wazwaqaleka isibumbu yebo it's like igama kade office ukulisho but now you got a license fine freedom all right hey anonymous emlazi hey khamba kanjani Alex sure mfethu ngokwazi kwakho isibumbu yini hayi nami le show doc ngaphezulu kwa inkomo impela all right no I know correct I know sure ngaphe kwa inkomo impela ngikhona no right yeah la ngisacela ukubuza wedoc insumpa umhluma ngithi yes kudalwa yini like nje esithweni sangasese okay ngiyathanda ukulihlaziya le gama lethu umhlumi ngoba ngokwesintu uma sithi umhlumi isikhathi esiningi suke sikhuluma ngento ehlumile okay and ukuhluma kwayo ingaba inyomi laphi ingahluma edidini ingahluma epipini ingahluma laphi nangaphakathi kusuke kuyinto nje ehlumile now ama warts no ukuthi bengithi cause ihlume epini kumina kuphi epipini okay now lalela ukuthi kwenzeka kanjani i-what yona iwumhlume nayo ngoba ihlumile kuwena for example ihlume epipini so ilo mhlumo ohlumile ubangwa yini kune virus HPV human papilloma virus okuyiyona ebanga lo mhluma so what it does yenza ukuthi isikhumba lapho emile khona siqine kunento ekuthiwa i-keratin lento yenza nenwele zakho ziqine nengaphansi lenyawo zakho ziqine so le virus ibanga lokho umzimba wakho uthudale lokho mase sikudalile umzimba wakho yilapho kuhluma khona uba ne-wart that's why kuba noqweqwe lolo lingaphezulu lolo lapho okuthiwa i-wart so it is a sexually transmitted infection uyakwazi ukuyithola komunye umuntu but it is treatable yes so kodwa lokho kuumhlume kodwa oyi-what ngoba kukhona eminye imhlume ekhona ingasusa inga treateka yeah treateka ngingafika emedilution yes ungafika emedilution
Ngiyabonga kakhulu Dr. Wami. Sure. Hey, but nayo yawonta icuphi ikhala mfethu izoba kule ndawo kuzo zonke indawo. Ayizonwaya even more. So bangathi ne beat. Iyangibambezela kanti benginesitoko ekusesdilikayo. But as udokotela yasho kodwa. No ekutheni inganwaya kamnandi as if well problem yayo ukuthi yopha. Wakhala unye ngoba wayethi ngifake ama beats. Yes, so manje akazange sabuya manje nje iyangilimaza bethi. Yeah, because phela indaba iqala kwi-oral angithi. Sure. At least uphendulekile nawe udokotela ethi angayilapha. Ngisuke eMlazi ngiyeThekwini. Anonymous, welcome to Gagas. Anonymous? Yebo baba mthele njani? Sure mfethu kunjani? Ngiyaphila njani dokotela? Sikhona baba niyaphila? Ngiyaphila mfethu. Sure. Ngiyabonga nje ukuthi ngikwazi ukungena ngiyaqala ukungena lo hlelo. No siyabonga mfethu. Yeah. Mfethu la nezinto ezimbili engifuna ukuyibuza la dokotela ukuthi uma ngabe ukuthi ujwayele ukushaya indlwabu isikhathi esiningi kanti nje usuku nosuku eshaya and then noma ncipha angana amathi ukuthi umnciphisa ukuthi ungakwazi ukukhulelisa. Okay, cha angeke izinciphise ukwazi ukukhulelisa ukushaya indlwabu. If ukuthi uyishaya zonke izinsuku, of course isperm sakho usikhipha zonke izinsuku. Obviously ngeke kufane usuku nosuku uzobukhipha isperm esengasiningi noma ukuthi bowenza ucansi every day. Ngeke sifane isperm ngoba the more ukuba nezinsukwana ongazange ulenze ngalo ucansi okusho ukuthi ungazange uchame then nesperm sakho iba more. But the fact ukuthi ushaya indlwabu angeke kuze ku-affect ukumithisa kwakho at all. All right, no I hope uphendulekile mfethu. All right, sure. Now anonymous doc. Umuntu wesifazane. My partner is very rough in bed and just physically, but I'm scared to tell him. The last time it led to a miscarriage. Currently, I am pregnant and I'm scared it might happen again. I do not know how to ask him to be kinder for the sake of ingane. Anonymous. Yeah, look ebo manje kuyaphoqa ukuthi usisa akhulume naye ubhuti ngoba une history ye miscarriage, even though it might not be because of that rough sex, but the fact ukuthi yena into ayikholwayo leyo ukuthi rough sex eyimenze ukuthi aphuphunyelwe isisu. It's a matter of concern ngoba uyena ozoyidala leyo nto because uyayisaba. Okay, so it's important ukakhulume naye especially because of that. Okay, now anybody Mthiyane, if uzolala naye you have to be comfortable too. Ungayenzi ucansi ngoba uthi wenzela omunye umuntu. If uyakulimaza lo muntu or if the sex is too fast or too rough or too slow, have a sex conversation naye kuze nawe as much as naye enjoya wena nawe ukwazi ukuthi enjoy. So khuluma before ukhumule. Okay. All right. No ngikhola ukuthi uphendulekile anonymous. Angiye false crust. Anonymous, hello. Hello. Sure mfethu, welcome to Gagasi. Ngiyaphila mfethu. Siyaphila mfethu kunjani kuwena? Mfethu ngiyajabula ukungena Gagasi. Mfethu ngicela ukuzala kudokotela man. Yeah, yazi nginenkinga la nomuntu wami ne. Okay. So umuntu wami ngiyamdavaza akadeli. So mina ngithi uma ngabe sengidelile ngichamile and then yena asabona ukuthi ipipi lami seliyehla then athi lipipi alidlalela kutomzo azachama manje ngifuna ukubuza ukuthi akumniki inkinga angeke kumnike inkinga egcineni waphela so uchama lepipi lami alisekho ngaphakathi. Oh, okay. Okay, ufuna ukuza ukuthi angeke umnike inkinga if enza ucansi mo noma if echama ipipi ngaphakathi. Yeah, kusho ukuthi ngenxa usebenzisa ipipi ukuthi ayinwaye bese yachama. Later on leyo ingagcina affect relationship angabe sa enjoy ipipi liphakathi ngoba ujabule lithi limchamisa uma elinwayisa. Oh, well, i-first choice yakhe ukuthi ipipi libe ngaphakathi. Manje in fact mina ngibona ngathi yena uzama uku-accommodate wena ngokuthi angakufaki under pressure kokuthi ipipi alivuke liqine. Kuyena kusho ukuthi uyakwazi ukuchama. Khumbula ngihlale ngithi umuntu wesifazane engachama endaweni eziningi. Engachama ngokuthi umkitaza ubhontshisi, achame ngokuthi ungaphakathi kuyena. Achama nanokuthi uthinte ngaphakathi emlomeni wesibeletho njalo njalo. So okusho ukuthi yena enye yendawo lapho echama khona ukuthi adlalise ipipi nje kubhontshisi kukodwa lokho kuyamchamisa. So I think uzama uku-accommodate ube alright nawe ngalokho. Sure. Right mfethu. Ngizothatha anonymous wase Claremont now. Sawubona anonymous?
Sanibona Mr. Mthiyane njani? Siyaphila unjani wena? Ngiyaphila na dokotela njani? Siyaphila thanks baba. Ngiyaphila nginembuzo nje la emibili. Yeah. Mina into azengithana nayo akaze athintwe. Okay. Uyi-virgin. So every time ngilokhu ngizama ukulala naye ngizama ukuthi gcine kwenzekile ube kufanele kwenze manje akwenzeki ukuthi ukhala ngokuthi kubuhlungu and everything. So sengigcina sengithathe nale option yokuthi ngenze ukusoma. Okay. So manje inkinga yami ke angifiki mina kuthonda abayizumjida yena uyafika. So bengifisa ukwazi ukuthi yini indlela hle engenza ngayo ukuze ugcine uchame. Alright, sure. Okay. Look, yebo it's because awukakampenetrate lokho kwenza ukuthi kuba buhlungu kuyena mengena, but ziningi indlela ongakwazi kwawena. You can have oral sex, ungamngena ngemuva, you know, just ukuzajwayele futhi ukuthi angena phakathi, but awuke ubheke mhlambe she's not ready yet, as much as efuna vele ngoba uyamthinta umzimba uyaresponda mhlamba akekho ready as yet ukuthi akudedele ukuthi ungene kuyena. So khulumisana naye uthola indlela zokuthi kancane kancane umdlale ngomuno oqala njalo njalo ukulifaka kancane ulicobhoza kancane if kuukuthi yena mentally ready ukuthi akudedele ukuthi ungene ngaphakathi. Right, sure mfethu. I don't know whether to say good luck to him or angazi advise umthini mhlawumbe ingane yendoni nje le. Nginazi nami ngilacabanga lokho ekuqaleni. Yeah, so manje une problem enumjitha and kumele sasizakale, but I don't know ukuthi sizoyithini. But you know Mthiyane njengoba ngishilo kumuntu oyintombi into kubukhuni kabi ukuqala for the first time ukwenza ucansi. So uba nomuntu ozok understand it's important. Futhi mekukhokhelileke even better. Yes. So question doc, umuntu uyaba i-virgin ngokuthi akakangenwa ngaphambili, so ma kodwa kuukuthi ngemuva still say virgin. Yeah, phela ukuba i-virgin kusuke kupenetratewa ngokucansi inside the vagina. Yes. All right, sure. Sibeka lana ke conversation yethu yawona sayiphesa kabuhlungana yo ukuthi kade ngikhumbulile ukuthi ngikukhumbula lokushise ngikunikeze lokho uyabona nje, you know. Yes, utholakala kanjani udoctor Shisi amapipi? Dr. Mthembu se Medilution sise Hillcrest or Bothers Hill ndawe yodwa inamba yethu 031 765 8475 ekanti ye cell phone 061 46 22945. Sikhona nase Richards Bay 035 760 1569. Nago Facebook is Medilution nago Sex Talk with Dr. Mthembu. Kanti now lama video lawa uzowathola kwi YouTube ku Sex Talk with Dr. Mthembu kaNkulungwane. Sibamba lana i-conversation namhlanje sibonga kakhulu ku Dr. Mthembu. Indaba. Special OpenLine on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha.